Ningizimu Afrika nina abaphunga nomageba senibingelele nonke bese siyanamukela kuyiBabu Dokotela TV show. Sihleli noBabu Dokotela ke la ubaba usizwe ubaba ujabulile. Babu Dokotela awubingelele bonke abalaleli emakhaya. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela babe sizwe ujabulile. Indaba esisebenzela kuyona kuthiwa Nedbank House Building sise 19th floor suite 1904 to 1905 sise studio number 1 at dark room umgaqo esikuwona is a corner of Queen Street and Albert Street in Durban. Siyabonga. Babu Dokotela ake sibheke la topic yethu namhlanje soke sikhulume ngezinyanga ezingavukelwa. Ake size la nambuzo wethu oqala. Babu Dokotela kunabantu abalanda igubhu ngaphandle kule mazwe ngaphandle umuntu afike nazo eSouth Africa athi isigubhu hayi lesigubhu asisasebenzi. Thola abantu sebene igubhu ziza la ko10 zihleli zigcwele indlu zonke ayisebenzi. Ngabe kudalwa yini noma usuke vele sithathe lapho singasebenzi? Sibonga kakhulu umbuzo wakho ubalekile kodwa ufuna siwuphendule ngendlela eyakhayo engagxeki ngoba ichannel yethu akuyona yokuhlasela ezinye inyanga. Iphutha eliba khona la lithi Babu Dokotela mina ngasilanda ke isigubhu kumuntu ungowalana eSouth Africa kodwa still asisebenzi. Uzophendula uthini lapho Babu Dokotela before uphendule oqala umbuzo. Ithinto inyanga eziningi u30% wezinyanga zingama customer 30% weinyanga zingama customer kusho ukuthini nalo ziyahamba inyanga zolanda izigubhu ngaphandle zifike zizibekela kwazo zezikelisa azasha athi akunesigubhu engibuye naso ayisimbe kakhulu ufuna uzosithola siyinkinga kakhulu ayisinkinga uyasho ukuthi isigubhu abuye naso hayi isigubhu asakhile isigubhu abuye naso lesigubhu lesi njengoba esibeke la wena uma ususithatha number 1 mhlazana usilandile azikho imoto ezo4 zifice egcekeni zilandele igubhu abekho abantu abafika behlele eminyango ezitulweni balinde ukungena uyamfonela uzosho ukuthi ungifonela uma usushona phansi isigodini usuqhamela ngasesikoleni ufone ngizokhipha ingane ze lapho kuwena akhipha ingane ze kuyena uyamfica naye uphuma ukuqhuma akho bantu abakhona la wena uzothenga lesigubhu esingadengwa umuntu kwayena esingamsebenzeli nawe usesidayisela wena ngoba simsiza lesigubhu lesi simhlulile ukusebenzisa usidayisela wena nje nawe usilande ngaphandle that is why njengoba usilandile nje nawe ususifike ekhaya nawe sithule njengoba nakena besithule nakhona ukuthi uhambe uye ngaphandle nolanda izinto zomsebenzi kungcono ngaphandle yolanda imithi hayi igubhu ngoba uma ulanda isigubhu ngaphandle isigubhu sinemimoya siyakhulunyiswa isigubhu ngolimi isigubhu uma usiphahlelwa ngeAfrikaans asiphahlelwa ngesingisi asiphahlelwa ngani isigubhu esikhathi esiningi besiphahlela basiphahlela ngesitshopi basiphahlela ngesikhalanga isigubhu mekuthiwa siyaphahlela siphahlela ngesindawo asikho esiphahlela ngolimi lasentshonalanga ngoba lento kufakwa imoya la ku-inject imoya kulesigubhu ofuze ukuthi uhambe nawe uye ekhaya uma ufika ekhaya le moya kade uyilandile ngiyakudidisa kabantu le moya kade uyilandile kulelizwe kade uyakulona abakinabazwani nayo iqala lapho ke inkinga ithongo lakho senelivale yonke into ekhaya uthi ngilo ngalanda lesigubhu senokwavala sekuze ngasilahla ithongo liyivalile lento isigubhu lesi awukwazi ukukhuluma naso ngoba ulimi lakhona awulazi ngisho ukuthi ke zilandeni ke igubhu uhambe eKinshasa uyolanda isigubhu uma ubuya naso lesigubhu lesi siphahlelwe ngesikikongo awusazi ngesilingala awusazi usuloku uphayiza nje ushisa intenge namsebenzi ushaya impepho ingene namsebenzi lesigubhu asiyazi lonto leso engisho ukuthi ngifuna sikwazi ke lokho ukuthi asigxeki umuntu kodwa sithi wena sevula amehlo lo muntu ebengilande ke isigubhu okungenza ukuthi naye le gubhu uyayithenga mina njengoba ngakhala abantu igubhu mina ngiyaziqhula izigubhu qhula imithi kuqhula amathambo sikunikeze uhambe naso hayi ukuthi ngisuke ngisikodile ufike zu4 zibekiwe ngithi lesi semali engaka lesi sidla ukuthi hayi akuzona imoto zakona ekhasela uma ufuna isigubhu uyasho and sakhiwa ngalesikhathi wena usuzosithatha hayi ngoba uzofica zihlezi izintanta la zishiswa ilanga lozikhishela eminyango zibuye zibuyiswe njalo ekseni no Babu Dokotela uthi qaphela uma ulanda isigubhu ngaphandle lenyanga olanda kuyona ukuthi ayilona ini custom ayilona yini custom benza ukuthi kwalona icustomer njenganawe
Muthengile mase kuphele nawe uyolanda ezinye. Babu Dokotela bayesizojabulisa siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake uphinde sibheke la. I-black salt ekudala sikhuluma ngayo kodwa sikaze sibacacisela ukuthi isetshenziswa kanjani. Uma sikhuluma nge-black salt, black salt, kunomuntu ono-4 room, mese faka u2 room aqashise. Mese liyaphela igceke lakhe. Umese extend amanye ama-room kuze kungene nangakuwena. Kokunye engangeni ngakuwena, enze i-condition abahlali bakhe kube nzima ukuthi bolahla udoti lathi abantu silahlali bakhe bawuphonsela ngakuwena udoti ngoba yona indlela eseduzana. Ama-pampers yonke ukhulume nalo makhelwane uzodabuka umlomo. Kodwa still bayenze lento. Athi phela mina ngibathumanga. Sifuna i-black salt. Angisho lo, sifunani? Sifuna i-black salt. Thatha amafutha kaXamu, thatha amafutha embulu, ushaye lo doti. Ushaye lo doti. Thatha isihlabathi solwandle, ushaye lo doti. Uyihlanganise lento le. Uma usuthatha i-black salt into ekangethi spoon uyifake la phakathi. Ha! Hayi madoda. Engiphuze lento le, madoda. Lento okuthakatha kazi ngoyiyeka nini. Uyifake la phakathi. Uma uzothana ujikje, igcekeni lakhe. 3 days izilwane zobe seziqala sezimqabule emakhaleni. Uthi maye, ngiyavelelwa yini? Uzulimo lingene ekhaleni. Athi uyozwa into iphefumula lemakhaleni kuyena. Izilwane zizolala nazo zonke iqashi zakwakhe. Mezibaleka iqashi zizongena kuyena, aphutha ahambe, ziwisa izitsha ziphihliza amakhabethe zenze yonke into. Hayibo. Uphinde futhi ungamiyeki. Uhambe emfuleni uthatha itshelo lomfula. Uligcobe ngayo yonke lento kade uyenzile. Uma usulijikjela khona, uthi bashaye ngamatsheke manje. Liphinde athi uyangena umuntu imshaya ngamatshe le. Athi angena into imshaya manje. Uphinde futhi uthatha inhlabathi amathuni uthi njengamanje abantu bangena bafaka inhlabathi emehlweni mebethi bathandaza uyifuse ufake emlomeni. Umethi uthi bese igama la Jesu izinhlabathi ngene umuntu athi ashiya phansi aphuma abaleke. Angeke sidlala abantu nje thina. Ngeke nje. Ngeke ngiphathe umuntu mina. Hayi ngeke. Abantu bafuna ukushawa nje. Into umuntu, into efuna ukushawa ngomuthi. Thatha i-black salt uyisebenza akuthutha ahambe. Athutha akuhambele, akakuhambele. Lo mfana lo odelela kangaka upaka la kwakho umezele nganela lo mama lo ongakhulumisani naye. Imisi isukile imoto ethela i-black salt. Uthi ngithi njengamanje. Le moto ayibe nenkinga ingaphindi ibuyize la ekhaya. Ngeke aphinde abuye futhi azopaka la. Labantu ngigunda utshani, ngipaka utshani, ngichelela utshani, imbali le moto yakhe ebusuku ipaka la, iphula imbali zami, igugisela utshani. Hayi ngeke. Akahambe lo mfana nale moto yakhe. Akangihambele. I-black salt ukuthi wena ushaya abantu ngomuthi nje. Ngifuna nje le office lokuthakatha ungene uhlale kanje ugamanxe. Uthi sengiyathatha njengoba Babu Dokotela. Abashawe nje. Fika kule sonto leli. Le sonto leli umfundisi udlala ukhuhla ugembe kuze kushaya u12 ebusuku silala thina uyena. Silala nje uyena. Ushaye. Yabona singabheja nganqamuka ngeke uqashuka. Ngingakushaya uthandaza mina esontweni leli blog. Akushaya uthandaza cishe izinsimbi. Kushaya uthandaza. Ngeke mina ngibangela umsindo mina ngingalali. Ngenxa yakho ukhuluma into engenamsebenzi. Ngizokushayela lokho uzokushaya ngixisisa. Ngizokushaya isonto yakho lithutho ungangeni bantu. Uma ushaya isonto ungamhlupho sesontweni ungamfakeli bese uthatha inhlabathi yasemathuneni thola ithuna elidala lesela vosho ukuthatha inhlabathi uhlanze neblack salt uyiphonze lapha esontweni athutha hamba hayi yabo le nyanga ezingafuna ukuthakatha ake nisuke nje kuzona ake nihlukane nje nazo nihambe nobheka izinyanga ezishaya abantu ngomuthi Babu Dokotela basizojabulisa siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Amadoda omgede kunomuntu othi Babu Dokotela hayi lento amadoda omgede angikholwa kahle akuyona yini inganekwane. Yabo lento engidlala ugwava lo. Yazi ngizani ugwava? Ugwava wenza isisu ukuthi sisongelana. Uma usudlula ugwava khipha inhlamvu zazo lezo. Uzomisa, uthathe zibo 3, uzibeke la. Uma usuthathe lo muntu engizokutshela yona ufake la. Uma usuthi njengamanje ngithi usibani. Impilo yakhe ayenzima.
njengalogwava, imali zakhe azivaleke zingaphumi njengalogwava, yonke into yakhe ingaphumi njengalogwava, uze mshaya ngogwava nje. Hey madoda, ayikho into esingathakathi ngayo. Amadoda amadala, amadoda angabona ngamehlo sigoloza simehlabovu, yo kukhona kade balandile ngesonto, kubaleke yena ehlathini wathi nakasezi lapho. Ladambe noNosihle ngesonto uthi haya akasezi lapho yena, uziphefumule lezi zihamba nayo ngoba thembe bengene nje ehlathini zayishaya amakhwele kanti nazo-ke ziyakhala-ke manje, ziyakhala-ke manje. Thembe eqambe kwenziwa into yokuphahla, kunikezwa inyama le, kwaqala kwanuka ugwayi ngathi khona umuntu obhema ugwayi, kodwa singakawushisa ugwayi thina kusakhanyiswa amakhanda kwakunuka ugwayi. Wathi wabuza ukuthi kungathi khona umuntu obhema, wathi hayi la madoda owalandile, kwabaleka wathi hayi ngeke uzoma emotweni, uyasaba manje lento iyaphefumula, ikhona. Ifuna uyiphathele inyama ebovu, phatha amakhandlela lo mbala, uphathe ugolokho, ubaphahlele bathathe bashiye bathumele kumuntu ahambe nabo. Ziyaphila lezi zinto mkhulu. Yebo salukwazi, ziyaphila mkhulu, ziyaphila. Siyabonga. Siyabonga, sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake sibheke lana masithi Hail Archangel Pathiel. Archangel Pathiel is an angel ebaluleke kakhulu. UPathiel, it's one of the breakthrough angel. It's an angel that open doors. It's an opener. Ingilosi umfundisi wakhe angakaza kutshela. Ibishop lakhe ngeze likutshela. La esekuthiwa khona kwenzeki usudayisela amafutha, kuthiwa lamafutha uma wagcobile a blessed oil kuzovule ungawathengi. Angisho ukuthi ungawathengi nhlobo, ungawaqala uwathenga. Qala uthi Babu Dokotela ngicela unginike i-order of requesting the power of the Archangel Pathiel. Ngizokunikeza i-code Archangel Pathiel. That angel of the Lord is an angel of the mighty Lord, the Lord of all hosts. When he comes, any door that is closed by the enemy, it will break open. Kunabantu manje abafundile bahlele emakhaya ne-teaching yabo iyadabukisa into yabo. Kunama-social worker abahleli manje baqeda 3 years to 4 years enza umuntu i-social science, and uhlele ekhaya. The enemy has closed all doors. Angitshele lo, the enemy has closed all doors. Kunomfana manje onamathikithi ayisinqwabe emateksini, ustuck no-code 14 ne-Hazcam, akwenzeki lutho. Mengikhuluma ngo-Archangel Pathiel, ngikhuluma ngomuntu owenze mina i-ambulance services, ukufundela ukwenza i-paramedic. Uhleli owes-5 lo nyaka. Ulokeya lapho landela isiwasho esinosawuti ongenamsebenzi. Engabe simnika i-Archangel Pathiel. That angel is an angel that stands against all odds that are raised by enemy. The enemy has made things difficult for you because uLucifer uyingilosi kaNkulunkulu, uyazazi zonke ingilosi esezulwini. Uyazi ukuthi zi-capable kangakanani. But the demons will never tell you about those angels. Even esontweni lakho, umfundisi wakho njengoba enze i-5-year degree kwi-theology, uyazazi lezi ngilosi. The day entshelele nophuma nonke ngoba nizobe seniyazi i-code of life. Mina ngisonto ngoba ayikho into ezongisiza lapha esontweni. Because ngiyazi deficiency yami, if I chant for this particular angel, the situation will start to change. The situation will move. Archangel Pathiel, I have to help you. We pay El Shaddai Holy Ash, we pay it back to the sender, but we are still not using Archangel Pathiel. Call upon this angel. Babu Dokotela says, call upon this angel. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake sibheke la. Kunomuntu othi Babu Dokotela ngifuna ukuza la. Ngizolanda wona amadoda angabhekwa ngamehlo. Kodwa manje ngenxa ukuthi ngiyaphuza ukubamba, ngingakwazi ukufika nomkama ozongilalelisa. Umngakho sezwile ukuthi uzalisile. Ufuna ukuthi nje nihlukane nalo ntombazane ezalisile ongcono ondle ngane.
Umngakho ngokuthi iminingi imithe ngizomnika akacela ukuza nawe. Ufika yedwa. Ngifuna sizitshengise ukuthi siveze thina madoda how weak are we. Si weak in a sense that entweni ezizosiza thina sicela omunye umuntu ukuthi kube uyena ozosilalela isintweni ezosiza thina. Umngakho it is said ukuthi wena ucabanga ukuthatha isithembu. Kufuze ukuthi ngizomfaka imfingo ngaphansi esithweni sakhe sangosese ngimgcabe. Akaceli wena ukuthi umgcabe. Ufuna agxatshwe mina ngoba ufuna ukubhidliza isithembu sakho. Ngifuna ukuthi ukuveze indoda ukubona ukuthi uweak kangakanani. Unkosikazi if ezizinto zenza yedwa. Mina kufika amakhosikazi kumina ezocela ukubulala amadoda awe. Amadoda soke semsebenzini. Kuukuthi lesigodlo engisenza akusoze ukubulala amadoda. Lesigodlo esenza akusoze ukubulala abafazi anishade nabo. Esokushaya isitha esidelelayo. Doti ushayishe ngomuthi gqilaze futhi. La ndoda hlukana nokuletha unkosikazi la. Lezi zinto ziyimfihlo. Kusafuza ukuthi thina sibe amadoda sigqoka amabhloko ngokufanele. Singagqoka amabhloko ngoba kuyiwona lenga mhlawumbe ngeliya ngizogqoka iketi. Asikho isidingo sokuletha umama la. Kwakunezinye izinto okufuna singakwazi ukuziswa. Zibhilonga kuwena. Kuzume sezinika inkinga wena wedwa. Hayi nayo. Babu Dokotela uthi siyacela ukuthi madoda ngikwenzela ama sample nama examples amakhosikazi umezela kuthini awahambi nani. Nginezithombe zenu mina lapha ngize amakhosikazi neza nazo ethi asingibulaleni. Izithombe zenu ahamba wodwa. Kambuka lo baba ngabuka le ndengane encane ngaka. Ngithi simbulaleni lo baba. Hayi lo baba uma ngasafe kuzoba ukuthi nyefinye doti masisimbi kukhuluma ukhohlakala. Akuyenzi lonto leyo. Madoda ke yenza njena ke. Umuze la nkosikazi asale emotweni asale hotel uze wedwa la. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela kungani ungakhulumi nama clients ukuthi akwenzele izakhathi njalo ayenze nje kube into annual because kwabonakala beba nomdlandla wayo makhuluma ngayo. Lo mbuzo lo singabuzana nezinyanga. Ukuthi izinyanga senibasebenzile abantu bacebile abantu kodwa umcebo niyawazi ukuthi uyifake. Niyawazi ukuthi uyifake. Umcebo wabo awunayo ifunding. Umcebo wegroup. Umcebo wezithwalo. In order to protect that abantu ufuna benze izakhathi. Abantu ufuna benze izakhathi annually. Ngoba umuntu oyenze izakhathi nomuntu othenga isigubhu into ezingefani. Isigubhu siyathengwa siyadayisa. Izakhathi ayithengwa. And ukwazi ukutshela umuntu ukuthi umuntu wesifazane uthi akulethele ikheke ufuna izakhathi. Indoda yakho wasifana that ukuthi uyodeliver ikheke Babu Dokotela. Ayazi ukuthi uyodeliver ikheke leli Babu Dokotela soke liphuza nejuice la. Mina ngithi awukwazi ukutshela umuntu ukuthi what to bring for izakhathi. Umuntu uletha lokho okusuka enhlizweni yakhe. Angikuveze lokho kuyizakhathi uletha lokho okusuka enhlizweni but annually it is advisable because izakhathi is an only substance in the realm of the spirit that is able to purify your wealth and protect your wealth as well. It purifies it and protect it. Kanjani na Babu Dokotela? Kunobufakazi obenela ukuthi even inja kade iqala ukuphinga imidlwane yayo yonke iyayidla kodwa. Le yankunzo oyiqashile oyiqashe yona ngo10,000 ukuthi izophinga lenje. But imidlwane isidla yonke. Should keep umuntu 10 because this is izakhathi iyayipurify inzalo yayo. Sekothe izayo imidlwane isiyophila. Kanti thina kunjalo. Thina yonke into yethu. Sibalekela ngisho uSARS ngoba yonke into yethu. That is why when we call for izakhathi mina I call for izakhathi for stupid car GWM P series 10-speed gearbox. Instead of getting that ngathola iCLS Mercedes-Benz black in color. I did not ask for imoto ebiza kangaka. Le moto, believe you me, ayikaze ngisho ekhaya because I'm still craving ukuthi I am not too sure
maybe it's a scam lo muntu mhlawumbe khona into ayifunayo kumina. Why keep him because I only ask for Chinese car and people that have got evidence otherwise. I never ask for that because I don't beg people. Babu Dokotela babesizibawujale siyathopheka. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Le nkinga le yokungavukelwa kwenyanga idalwa yini and ingasolveka kanjani? Kunevideo sake sayenza sithi abafazi benyanga bayifebele inyanga. Abantu bangangikholwa. Ngicabanga sebezokholwa ukuthi yini. Inyanga because of isikole abaphuma kusona before bezongena eminyangeni abayi understand imizimba yabo ukuthi isebenza kanjani. Umzimba wakho awuyona i-testing ground yemithi. Inyanga umuthi nomuthi ezowukhiphela umuntu iqala ukhothe yona. Ngihleze ngibatshela ngangihlala naku-executive seminar yenyanga. Ngisho ukuthi imithi yenyanga it's not intended to be tested by us. Mina akho ngisho yedwa umuntu owangibona since ngilapha engimtestela umuthi ngokukhotha. Angikaze ngize 2002 angaze ngitest umuthi womuntu mina. Kaze ngitest umuthi womuntu. Ngeke mina uma unelumbu ngokukhotha mase ngithi nawu ukhothe. Kufika umuntu onentwala ngikhotha umuthi ngithi nawu ukhothe. Kufika umuntu osanganayo ngikhotha umuthi omsangano mase ngithi nawu ukhothe. Yabo. Manje umzimba wakho uyalimala. Izinto zakho ziyahluleka ilama chemicals wami kusemzimbeni. Ngalondlela ube nento esibiza ukuthi importex. Imisiyawa imzimba, immune system yakho, circulation yakho ibe weak. I-complexion yakhe ishintshe uqala ube no-2 emzimbeni bayitshela abantu unengculaza ndawo nayingculaza and bayitshela une-cancer ungabi ne-cancer kanti umzimba wakho throwing up symptoms ukuthi hey siyahluleka wena ndoda yeka lento le okulandelayo itotoza ayisavuki ayisavuki and most of i-caliber yenyanga ngizokusho nje lokho kuzokube sengathi babethwele because they don't last long, they don't live for too long because udoti abawufaka emzimbeni ukunqwabelana kwemithi engadingeki emzimbeni yakhe kugcina umzimba uhluleka ukubekezelela a develop some form of organ failure kuthiwa usibantwana ungambona useyimvithu awusanoshawa inyoni ayikho into yoshaya inyoni umzimba wa develop istroke because wawuzama ukumunisha ukuhlukana lento oyenzayo. We cannot take it anymore. Ngalondlela ingakho ke inyanga eziningi impela azivukelwa. It because of this. Zisebenzisa imizimba yabo as testing test tube. Umufuna utest umuthi. Mina that is why ngingayisebenzisa imithi enga-approvanga e-UK University of KwaZulu-Natal. Mina nginezincwadi, ngine-rack yemithi. Incwadi la mengizothatha umuthi. Ngifuna uqala ngithola i-case study yakho ukuthi wenzani umila kuphi ngeziphi izikhathi. And then it is good for human consumption. Uke wa test wena emthini sinento ekuthiwa in vitro, in vivo. Lezo zinto wena njengenyanga awuzazi. Into yazi ukuthatha umuthi uphuze uma usuthi umuntu naka uphuze. Lezo sinezinto esibiza ukuthi apoptosis analysis wena njengenyanga lo ndawo uyazi. Ngifuna ukuthi sikuveze lokuthi isizilimaza thina sizinyanga. Ukusho ukuthi ke wena nyanga uyakubona ukuthi akusahambi kahle hambe kudokotela oseduzana ufike ukuthi uthunywe uBabu Dokotela obabuzoma uthi akayisolve futhi axoxa uthi uthe udokotela ngicela ungenzele into esibiza ukuthi LFT liver function test uma ke wavuma udokotela uthi ngicela usale usungenzela into esibiza ukuthi serology udokotela waye esikoleni wawuhlala 7 years uyayazi into engifundise wena ngiqale ngifundise nje wena ngeke ngikufundise nje ngeke ngikufundise serology uthini. Musi yamtshela ukuthi uBabu Dokotela uthe kungabe sasala ke iUNE. Ngeke ngikutshela iUNE. Uzocanga ukuthi cellphone lo iphathayo. Dokotela kwenza LFT UNE serology. Mase wakwenza lokho umsuthi akakwenza into esibiza ukuthi lipogram. Mase wenzile ilipogram. Ilipogram uzoyenza ungadlanga. Izokwazi ukusitshela ukuthi even amafutha enhlizweni yakhe angakanani yini enzeka iwrong. Lokho kuzokusiza ke. Kuzokusiza kakhulu nalento ukuthi lokushawa yiphika yabo uthi njalo ekseni bengivuka ngathi ngiba ukunqamelana komoya ngicela udokotela ukuthi akakwenza into esibiza ukuthi cardiac enzymes analysis lapha yena uzochecka iCK neCKMB
uzokwazi ukuthola ukuthi thini troponin T and troponin TI, uzokwazi ukuthi athole ukuthi kuze ukuthi wena nyanga itoto zakhe iphinde ivuke kahle uphile nje kahle, ngoba lento okubalekelana nokubheka umzimba wakho ujaha ukubheke imizimba yabanye abantu ongahlobene nabo, ake uzibheke nawe. Ubaba udokotela, ubaba wesizwe, ubaba ujabulile, ngiseThekwini ngiKwaZulu Natal. Uzokwazi ukungena ku-email address yami uthi isithwalo@gmail.com. Siyathobeka.